ehle qhubeka nayo noma ingumngcingo isakhona ekuphileni ithi iBhayibheli kukhona indlela zimbili lithi eyisekuphileni ingumngcingo uthi mawuhamba kuyona uhamba kanje uhamba ungazi noma uzowanini uthi Nkosi yami ngicela ukungawi kule ndlela injalo ekusekuphileni kodwa bayigada le kufruwe ekhamba yonke into baqala indlela entsha bayingcosana kodwa bazokwenjani bayingcosana kakhulu bayingcosana bazalwane siqhubeka le ndaba kaJesu alright ke bazalwane kufana phi ke sesingena ke into eziconfuse abantu ke manje kufana phi ukufithwa kwebandla nendaba yeflood kaNoah ngicela ube serious ke le ndaba singena kuyona because idida abantu abaningi kakhulu ibabhide yabaqavisa impulu zoyithi kodwa kufana phi babumbeni kufana phi bazalwane ukufithwa kwebandla neflood kaNoah amen into efanayo ke isuka ingayona nibokwazi kanjani makuthiwa into iyafana kusho ukuthi iyafana kodwa akuyona phela you understand all right uMateyu chapter 24 verse number 38 ufunde ungifundele nje ungasheshisi noma ungafunda ku-English noma isiZulu noma isiXhosa ngifundele uMateyu chapter 24 verse number nangu baba manje ngifundele verse number 38 24:38 ngifundele asifundeke bazalwane siphuthume iwona lo uverse number 38 ke baba verse 38 ngokuba njengasizinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babedla bephuza begama bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini kwenzekani bakwaloko abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke all right babumbedu ngafunda kusiXhosa la khona lapha okay verse 38 verse 38 kuba njengokuba babesithi ngemihla ebingaphambili kaNogumbe badle basele bazeke bendise kodwa kwayimini awangena ngayo emkhombeni uNoah bengaqondanga wada wafika uNogumbe wabakhukhulisa bonke okay bazalwane nayi ke manje ukufanisa into akusho ukuthi iyona asibambelana ke kwenzekani ngesikhathi sika Noah uNoah indoda endala eyayihamba imemeza eindaweni zonke ihamba ithi hayibo uNkulunkulu uzolibhubhisa izwe wozani ningene emkhumbini kuthiwa uNoah umkhumbi wawakha for 5 years 5 years nginombuzo ukuthi uma wakha 5 years ababedlula njalo bewubona babethi akaphilile yini ekhanda lotata enkosi yami ngoba njoba sihlabelela sithi ngena indawo isekhona siyakha kuzofika isikhathi la siphothula khona ukwakha mase siphothulile ukwakha akusathini esicontrola umnikazi weweather ozothi umnikazi weweather ngena manje lesizukulwane esivumini singene basala abantu lalela ke nayi indaba la ifana khona kuNoah bazalwane ayifani indaba kaJesu kancane kaNoah kodwa iyafana ngokuthi number 1 iflood yathinta wonke umhlaba nerapture izothinta wonke umhlaba that's number 1 into efanayo okwesibili siyamemezela manje ngokubuya kwenkosi nakuNoah kwakumenyezelwa ngokufika kwabantu kwazamcolo number 3 uNoah wangena nabangena nakuJesu khona abangenayo khona abaphumayo so ime kanjalo ke indaba asibukeke ukuthi kwiflood kwenzekani kwiflood uNoah wangena nalabangena nabo emkhunjini kwafika iflood yabakhukhula bonke abantu yabathatha right ngicela ningibambe yafika iflood yenze njani yabathatha bonke all right asize kuJesu kuzofika uJesu ezolanda ibandla ngisazongena kuyona deep but uzofika uJesu ezolanda ibandla bese thatha labo okay niyabezwa labo thatha abafana kuNoah abathathwa abafa kuJesu abathathwayo abaphilayo Jesus na understand ibadide lapho abantu angiphinde futhi ngicela ukuphinde uma kungathiwa kungena amanzi lendlini njoba sihleli kungena amanzi kuthiwe hawu sekushiwe indabeni noma kuthiwe hey kwangena amanzi babe u24 endlini
kwangena amanzi abakhukhula bonke kwasala ababili. Kusho ukuthi abakhukhulwa amanzi abafile bebulawa amanzi. Abasele ngoba besurvive amanzi. Ni understand? Angiphindele kokugcina. kuNoah into efanayo la noma into ehlukile kancane ngoJesu noNoah. kuNoah abasala abangena kuphi emkhumbini, abathathwa abafayo. Kodwa kuJesu abathathwayo abaphilayo, abasala ngoba befile bengangena ekuphileni kwaphakade. Amen. Now understand? Amen. Yonto yokuqala bedida abantu bashumayela as if kuzokwenzeka exactly njengakuNoah. No, ngeke kwenzeke exactly. kuNoah wathathwa wafa, osalayo waphila. Kanti ngala uthathwa uyokuphileni, osalayo ufana nofile kuNkulunkulu. Nikhona? Amen. That's number 1. Number 2, ivesi elidida abantu, ivesi elithi uJesu uzofika njengesela. Yilona ke lenzekwa nento ekuthiwa secret rapture. Abathi uNkulunkulu uzofika athatha ibandla kungaboni umuntu. Ahambe nalo leli lingcwele kakhulu. Abuya kuye ngesecond phase. That is wrong. Imfundiso yamadimoni akuyona imfundiso yesu. Amen. Amen. Ake sicheck lokufika njengesela eBhayibhelini because kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi ukufika njengesela kusho ukuthini. So bathi kuJesu uyofika ntshontshe ibandla alithatha ahambe nalo kungaboni umuntu. That is very wrong bazalwane. Leyo nto isho ukuthi uJesu uyigwala uyasaba. Kodwa siyezwile. Incwadi kaPetru yasitshela kanjani nencwadi kaThimo ka 1 Thessalonians. Alright, asifundeni ke bazalwane. Oh, Nkosi yami. Asifundeni lapha ya ku 1 Thessalonians chapter 5 verse 4. Ukhona wamfundela? So, Amen. amen. Isambulo 3 naso siyasho sithi mangalindi ngiyofika kwena njengesela. Ngekusazi isikhathi engiyofika ngaso. Incwadi yesikhilelo kwakuMedu ngifundele yona. Ikhilelo chapter 16 verse 15. Ikhilelo 16. Incwadi yesambulo emakhaya chapter 15 verse 16. Chapter 16? Yes, verse 15. 16 verse 15. 16 verse 15. Yabona ndiza njengesela. Iza njengesela. Unoyolo lo uphaphileyo uzigcinayo ingubo zakhe ukuze angahambize. Ngiza njengesela angilona, ngiza njengalo angilona. Nayo into abafundisi bacabanga ukuthi uJesu akalona isela bazalwane. Futhi awuyintshontshe into ekweyakho uyayithatha, uzobe ezothatha ibandla lakhe, uzobe engalintshontshe, uzobe engalebi. Amen. Nikhona? Ukweba into oyithatha ungenalo ilungelo layo, into oyithatha kungayona eyakho. uJesu apha ezobe ezothatha into engawona, uzobe ethatha into yakhe. Awuyintshontshe mama usibili into engayo, into ekweyakho uyayithatha. Unelungelo eliphelele lokuyenza njani, lokuyithatha. Right? Amen. Okay, ngicela ungifundele la kwabaseThesalonike chapter 5 verse 4. Fundele kwisizulu lapho ngoemama noma kwi-English. Thessalonica chapter 5 verse 4. Yebo. Kepha nina bazalwane. Awuqale verse 1 mhlawumbe khona soyizwa kahle. Verse 1. Bazalwane, mayelana nesikhathi nangemizuzu Kodwa lapho uthi mayelana nesikhathi nemizuzu asiswelekile ukuthi sinilobele ngenxa ngento yokubuya kwenkosi. Funda ke manje. Kepha ngezikhathi nangemizuzu bazalwane anisweli ukulotshelwa. Yebo kusho njalo. Ngokuba nina uqobo niyazi kahle ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. Luza njengesela, lalela Suku. Abazalwane nisekho kulesifundo. Liza njengesela kuphi? Ebusuku. Why isela lifike ebusuku? Bangangiphendula. Ingoba liyasaba. Number 1. Lisaba ukuthi ngaselibandle lishawe. Okwesithathu alikho aware ukuthi bangapha abantu abahlala kulomuzi, mhlambe baningi bazongileqa, bangibambe bangishaya. Isela ke le. uJesu uyusabani? Angichazela isela nesigebengu kuhlukene. Isigebengu umuntu ongasabi, umuntu okukhomba ngesibhamu kanje athatha into yakho. Isela umuntu othatha ungaboni. Amen. You understand? Amen. Isela umuntu onjalo. Isela umuntu ofika nileka nyonyo.
anyonyo azavale kahle ukuze ningaboni bekufike ini isela ke but isigebengu sivasingene sikhahlaza icapha sikhombe kanje sithi ngifuna lama TV ngifuna lama phone ngifuna le mali niya understand Amen. hluke lapho lana ke khulunywa ngesela ke qhubeka ke ma ngabathi ngokuthula nokuhlala kahle khona ukubhujiswa kuya kuzuma njengemihelo ifikela niyazi ukuthi sikulesi sikhathi manje sempilo funda mamngcobo kwele English leyo ndawo nxa bethi ukuthula While people are saying peace and safety. ngicela ukubuza awusho government kanjalo manje uthi peace and Safety. ulwa ne-GBV yini le nto yes gender based violence ulwa naleyo nto manje niyabo bazalwane ithi nginihlebele prophetically noma mangikhuluma ngezinto ze-end times ngifundisa kakhulu ngento zeyikhazi zogcina kufanele manje kuthatha umuntu ozothi methatha kuthiwe salithola uxolo kade sasilifuna kuthiwe upeace and bani And safety. emhlabeni it's peace and safety njengoba nibona kufaka amakhamera kuthiwa kuliwa nesafety kuzofika isikhathi la bethi khona umhlaba wonke peace and safety kuthiwa kuyobazuma bekhululekile benabile abazalwane bazi ukuthi isikhathi se-peace and safety bafika uJesu ke ngaleso sikhathi Hey. so lento eziqalayo enizibona zenzeka ku-government azisho nje zibika isikhathi sokuthi useduze noma kunini amen noma kunini ngakade befuna ukuthula bethi inhlala kahle lokuthula Hey. basobha khona ezoqhamuka ngoba inkosi yokuthula ayizukufika kulesiphithiphithi inkosi yokuthula phela izofika la khona sebethi sihlezi kahle sinethezekile nabazana bethi hawu kuye emasontweni kaDongcobo babedla imali zethu ake sihlale phansi sizoenjoy imali hawu ngisanda kuretire ake ngihlale ngienjoy afika uJesu ngoba uzofika njengesela qhubeka mama qhubeka lapho Iqhubeka verse 3 yebo okay khona ukubhujiswa kuya kubazuma njengemihelo ifikela okhulelweyo abasoze baphunyuka ngeke basoze baphunyuka qhubeka kepha nina bazalwane anikho ebumnyameni nayo ke into esixabanisayo qhubeka ukuze lolo suku lunganisele yebo nayo ke bazalwane bengifuna ukisho ke la nikhumbule kwiflood ningakhohlwa ngizonibuza imibuzo ngakho sesilama manje kuyisela uJesu ufika njengesela liyangichazela bazalwane ivesi ukuthi uyofika njengesela ngamamazi usuku lokubuya kwakhe liyoba njengosuku lwesela hayi ukuthi yena obeyisela i-event yokuhlwithwa kwebandla ezozuma njengesela kodwa uthi verse 5 uthi nina bazalwane anikhe ebumnyameni ukuze lolo suku lunganizumi njengesela ni understand ngiyangizwa kahle la kusho ukuthi yini ezozuma bazalwane usuku lokubuya kwenkosi yes kodwa yona inkosi ayilonisela isabi umuntu kuthiwa nathi thina esihambe ekhanyeni lolo suku ngeke usizume why sizilungisela imihla nemihla mawuze ungaphathekile kahle uxabene nobabumbeda ulala unjalo ufonela uMamngcobo ma ngicela ungikhulekise ngilala enhlizweni yami nginokuthi ngoba usaba usuku oluzofika njengesela abangekho ready lizobazuma kodwa ba-ready anytime inkosi yami nangizwa so ukufika kwakhe njengesela uzofika kwabangamlindele njengesela but thina ngoba simlindele njengomzekeliso wentombi eziyishumi bazalwane umzekeliso wentombi eziyishumi zonke zayilindele the coming of umyeni or the bridegroom angithi lisho njalo iBhayibheli lithi kodwa kwathi phakathi nobusuku ezazilungiselele zaphuma nezibani namafutha ezazingamlungiselele zaphuma iphethe izibani kuphela zicima futhi lezo bani umzekeliso lo niya understand abazalwane ngamanye amazwi ukuhlwithwa kwebandla number 1 akekho umuntu ozonyamalala sesifundile leyo ukuthi amehlo onke azombona neighbor akekho ozongamboni chapter 1 verse 7 usho njalo sambulu kanifundela kuMatthew chapter 24 verse 29 elithi iBhayibheli kepha emva kosizi lalozo zinsuku ilanga liyofiliphana nenyanga iyokusithela ingakhanyi lithi kuyohamsha inkanyezi lithi besibonakala isimo sendodana noma imfanekiso sendodana yomuntu bese zilila zonke izizwe zililiswa yini kanti mazingaboni lutho ngabani ukhali ungaboni lutho no ziyobe zibona
indodana umuntu iza ngenkazimulo namandla amakhulu. All right, so ukufika kwi-flood bazane ngiyaniphindela kwi-flood umuntu owathatheka owafa owasinde owayesinde ngoba esemkhumbini namanje ke kuJesu ozothathwa ohamba nenkosi osalayo ongahambi nenkosi. Uhlukana lapho bese kuthi ukufika njengesela ukuthi uzofika njengesela kwabangamlindele nabadlizona kodwa kuthina bazana lithi asikhe ebumnyameni ukuze lolo suku lungasizumi njengesela. Amen. Khona questions so far singabuza bazana bekusaqala nje into leyidida abantu ngiqale kwigama elithi rapture sachaza futhi ukuthi kuzozuma usuku lokuya kwenkosi. Sachaza indaba ye-flood. Ukhona ongayizwa indaba ye-flood ngimphindele okugcina ngoba sengizonibuza imibuzo ngayo. Kuhlukephi bazalwane i-flood nokuhlithwa kwebandla? Sengizobuza umbuzo onjalo manje. Ngifuna umuntu ayichaze njengoba engiyichaza ukuthi i-flood kwenzekani kuJesu kuzokwenza ngoba kuhlukana lapho kuphela. Kodwa yonke lento izothinta umhlaba wonke. Alright? Sengizwile ke manje ukuthi ayikho lento ukuthi umuntu ozonyamalala sesiyishilo. Safunda futhi ukuthi ayikho umuntu ozonyamalala. Ngokuzayo sobe singena kona ke in detail ukuthi okay ke kuzoqala lokho kwenzeke lokho kusuke la kwenzeke lokho kusuke la kwenzeke lokho. Kodwa kwanamhlanje bengisafuna uqaqa ingqondo yethu ngezinto ebesizizwa ezirongo. Right? Sikliye bazalwane khona nombuzo sesizovala khona nombuzo upart 1 lo part 2 sobe sesingena kuyona ngo indaba okuhlwitha ukuthi kuzokwenzekani obani abahlwithwayo bahlwithwa nini bahlithelwa kuphi bayaphi mebehlwithwa ngoba hayi baze basho siyezulwini asiyezulwini ngiqamba mama wena wazi ukuthi uma uhlwithwa yezulu uyokwenzani yima yini oyenza lapho dingwani yakho lapha. Amen. Hayi ngokuzayo ungakhulisi. Hayi mase esikhophe ngizoyesesikhophe ngasazi kodwa iBhayibheli lizositshela siyaphi. Amen. Baningi impela basho ngisebenzela izulu ikhalima impamzana siyeke. Yey, hallelujah. Amen. Ya bazasoyichaza ukuthi makofikwa nini kobe kuyokwenziwani ngoba iBhayibheli liyasitshela. Amen. Ukuze singadlala abantu. Amen. Ngishilo ngathi akekho njengamanje usesezulu. No sohleli khona nje. Akekho. Khohlwa. Akekho nje uhleli khona manje. No Peter bekho. Hayi. Ngisho oqala uAdam akafiki. Jesus. Ne first lady lenibiza ngabafundisi beni. First lady naye akafiki first lady uEva. Akafiki. Elia lo hamba nge. Kuyimfihlelo koka Elia no Enoch no Moses sokukhuluma ngebona ukuthi kwenzekani. But ke kuyimfihlelo ke bona lokho. Amen. But sokukhuluma nje ngesikhashana mhlambe uNkulunkulu ayosipha. Amen. Cela uphelelo eBhayibhelini ba sivale ngale verse bese siyathandaza. Amen. Amen. Sivale ngale verse bese siyathandaza. Hayi bazali ningathuki yona lesifunda. Ukhona umbuzo, ngicela imibuzo singakavali. Khona umbuzo bazalwane. Kuyokwenzakala mfundisi ngazi noma ngabuza nombuzo. Yebo ubuze baba. Lokhu lihlwithiwe ibandla. Yebo. Kuyokwenzakalani ngabasele? Ya, ngicela sifike khona ngokuzayo. Ngicela sifike khona ngokuzayo bazalwane ukuthi kuyenzekani nabasele. Kuyeza kodwa khona. Kakhulu futhi. Sofika futhi khona. Ukhona nomunye umbuzo bazalwane ngicela siyibambe. Ngicela ubhale phansi lo mbuzo kababa. Okay. Ukhona omunye? Amen. Ngicela ukubuza. Yeah. Senze uthethe ngabantombazana alishumi ayilinde uYesu. Apho kuthiwa abanye babenganayo i-oil, abanye benayo, abaphuma babo boyithenga wabe efika umyeni. And I was like abantu bathetha into ezininzi abanayo la oil ababenganayo ukuthi intoni obasha ngacacisa ba like represent ntoni i-oil. Ngavala manje.